Hi there, Sanibonani, Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kule channel senza ama video or reviews ngezinto ezindala nezintsha, TV shows, okunye uzokuthanda okunye ngeke uzokuthanda. Le asiqondisisa nabantu ke suke sikhuluma ngabo ngoba sibabona kuphi kumabonakude. Akusho ukuthi mhlambe ke sekunemizwa ethile ngabantu esibabona nje kuma TV screens ethu. Yes, siyabuya ke Uthando Nes'thembu okunye ke mase nje kuthiwe Uthando Nes'thembu because season 6 awakaqali. Sibuyela kwizinto ezindala, sibheke ukuthi kuphi okushintshile, imaphi amanga sebewaqamba manje, basikhohlisa bathini ngoba amanga abo sesiwabambile ukuthi khona i-divorce mbumbulu, khona unumber 5 mbumbulu, khona unumber 5 onengane. Kakade ke kwakushiwo ukuthi hayibo wena Mayeni ungenze njani uma nje ubaba wakhe ke engavele nje emithise noma bebe bawu5. Lihle igama lokuthi emithise, ngiyaxolisa ngaleli gama kodwa washo kanjalo uMacele ebuza uMayeni ukuthi ungenze njani mangaba nezingane eziwu5 komama abawu5 ebehlukene eyilethela ekhaya. Wathi uMayeni cha phela izingane ziyohlala, mina ngiyohamba ngoba nginazo izathu zami. Ngibuyela ke kuleyo episode leyo into esizokhuluma ngayo today, mase ngiyanikhombisa ukuthi njengoba ngihleze nginitshela ukuthi kaMseleku le business leli lo Uthando Nes'thembu akuyona ke kodwa into embi ngoba egcineni ishow siyayi-enjoya. Ukuba si-enjoy ngaba sikhulumi ngayo, ngaba siwenza ama-reviews, ngabe asigxeki lutho ngoba ngabe siphume ey'ndabeni zabo siyibukele ezinye izinto. Okay ke bo darling, lo sisi uyathanda ukumosha isikhathi. Sibonile ke i-episode le yokugcina benziwe nini ngoDisemba. BekuDisemba bebizo Makhumalo. Kumnandi uMakhumalo ephekile nje kukuhle ehlanganisa umndeni. uMakhumalo kave nawo kumoya nje omnandi kodwa naye unayo indawo enganalo iqiniso kancane. Wababiza kuMakhumalo, bekuyena phela behosta, bekukhona futhi uchef wabaphekela kahle kukuhle. Mase niyabheka ukuthi ubani oqala inkinga. Ubaba Mseleku wase ethi etafuleni kunezingane, kunoMangwabe, kunoMayeni, kunoMacele, uMakhumalo noSnew bekhona nabantwana abancane futhi bebekhona. Kudliwa nje kungakaqeda ngisho ukudla kusadliwa. Wathi ubaba Mseleku kumele siqedele indaba kaNumber 5. Seniyazi ke vele ukuthi ubani onenkinga kaNumber 5 kule family, uMayeni noMangwabe. Cha, bamile ekutheni indaba kaNumber 5 abahambisani nabo. Uma kuza uNumber 5 bona bayapheka. Ubaba Mseleku ususa le ndaba ngoba vele uyazi ukuthi bawu2 kumakhosikazi akhe abanenkinga. Mayisusa indaba uqondise vele kuMangwabe ngoba uMangwabe ongayizi indaba kaNumber 5 and uMangwabe washo ukuthi yena watshelwa ukuthi kahle kahle sisi wena sowuvalile amagate ala ekhaya. Nesonto kwasho ubaba Mseleku ngomlomo wakhe othi yena wathi yena wabiza abazalwane watshela abazalwane bekaMseleku ukuthi uNumber 5 akezi ngoba wathi laba asebekhona ugcinile ngabo, ebalekela ukuthi isonto lizombheka ngenye indlela. Mbhekeni kubaba Mseleku mase niyamjaja ngoba sizojaja yena today. Ubaba Mseleku watshela abazalwane ukuthi njengamanje laba sebekhona usevalile ngabo, enzela ukuthi abazalwane bengamhlebi, enzela futhi ukuthi abazalwane bengambalekeli obengambheki ngamanye amehlo. Nale ndaba kuMangwabe uwayizwa ngoba phela uMangwabe uthi sakhuluma thina sobabili savumelana, kodwa ngase ngithi ke uma usujika nami ngivumele ngijike. Imithetho mayishintsha ayingashintshwa esayidini elilodwa, ayishintshe esayidini lami. Kwenzakalani ke la etafuleni into esayibuka ke thina njengababukeli ukuthi hawu abantu abadala, abazali, ingane ziyadla kumnandi sebesusa indaba zabo zokukhuluma.
sebesusa indaba zabo zo number 5 and lento le masiyibheka ayihlangani nezingane. Izingane manje zizoyichokha ukudla ubaba Mseleku phela noMangwabe sebeyaphendulana bashintshisana ngamagama. noMangwabe wayibona ke lento. Ilento ke ngeke ngithande ngoMangwabe. uMangwabe akanakho ukuthi uzoyibuka into yonakala masekhuluma ekugcineni. Uyisho nje sayibona ukuthi hayi le ayisahambi ngesayidi eliqondile. Wathi uMangwabe angiboni ukuthi kufanele ukuthi sikhulume ngale ndaba phambi kwengane. Le platform ayikho right. Ubaba Mseleku ke ubaba Mseleku. Manje ngisho ukuthi ubaba Mseleku, ubaba Mseleku nalento le uMacele anayo liyokuthi bafuna iunity kodwa bayifuni. Singithathela blokho. Ubaba Mseleku ekhuluma nosisi wakhe ngendaba kaNumber 5 wathi inkinga anayo amakhosikazi akhe aseyazwana manje. Uma eletha indaba kaNumber 5 kungenzeka kube nomsindo. Bekungcono ekuqaleni bengezwani ekhuluma ngoNumber 5 ngoba vele wonke umuntu bezobe eyibhekela indaba zakhe. Manje ngoba sebehlangene bonke oMayeni noMangwabe eseletha uNumber 5 sekuyinkinga. Awungichazele ukuthi leso statement sisho ukuthini. Uyabona ukuthi bayazwana manje kodwa futhi uzobafakela into ezobalethela ukukhuluma okuNumber 5. Siyaqhubeka ke. Washo kuMangwabe ukuthi no asikwazi ukukhuluma kanje phakathi kwabantwana. Wathi ubaba Mseleku vele bazoyibona lento ku TV. Hayi ke mina nabanye sakuhlaba ke lokho ngoba phela la uMakhumalo ubabizela ukuthi kuzoba mnandi kudliwe nezingane futhi ziphakathi kwabo. Uma befuna nje ukuthethisana bekhuluma indaba zabo bephikisane abalindi ingane zidle iqede zihambe ziyodlala mase beyakhuluma ke bona njengabantu abadala. Sayibuka kanjalo ke leyo ndaba. Wabuya ubaba Mseleku wathi cha phela wena Mangwabe usho kanje ngoba vele against indaba kaNumber 5. Wathi uMangwabe kubaba Mseleku so ngoba uyazi ukuthi angivumelani nale ndaba kaNumber 5 yini ufune ngikhulume. Wathi niyabona esetshela manje amanye amakhosikazi ke lapha etafuleni. Wayinqaka ke uMayeni indaba ngoba naye noMangwabe basesayidini elodwa lokuthi cho kuNumber 5. Wathi uMayeni le ndaba kaNumber 5 ayisiyinto yokudlala. Awukwazi ukuthi uzoletha uNumber 5 kube kukhona ezinye izinto ezingakaqondi la ekhaya. Wathi ubaba Mseleku idlozi lizomjikela. Hayi sawahlahla kamehlo ke lapho ngoba phela idlozi amadlozi sayesizwa abantu bethi amadlozi asilethele izinto ezinhle, asivulela iminyango, asilethele izinhlahla. Manje masibuka kukuhle kanje becwebezela bonke bekhazimula nezingane kukuhle namathuba evela, idlozi manje lizojikelana. Lizojikela ukuthi idlozi lidimanda izingane eziwu20 noma yithi esingazi angazi. Kodwa wathi ubaba Mseleku idlozi lizomjikela lithathe amandla liwanikeze omunye. And ukuchaza kwakhe wathi la mandla lawa ngathathathwa uMangwabe ngoba uMangwabe onqaba noNumber 5. So manje ngathi idlozi lifuna ukuthi ngene uNumber 5. Kanti ekuqaleni ubaba Mseleku wathi imizi yakhe kahle kahle izindlu zo5 ngoba kukhona uMasi owadlula emhlabeni. Ucabanga ukuvusa indlu yakhe ukwakha indlu yakhe ngokuletha uNumber 5. Ngayibuka ke mina leyo ngathi hayi baba Mseleku le ndaba le yaNumber 5 inezinto eziningi. Manje sekuyindlu kaMasi ongekho kanti futhi bekuyingane eziwu20 kanti futhi isithembu kuthiwa ukukhulisa umuzi ukuze ube nomuzi omkhulu. Kanti ngesikhathi uMayeni ebuza ukuthi lo muzi mawubhekile awumkhulu yini ngoba siba u4 wena uwedwa unamakhosikazi awu4. Lokho nje awukuboni njengokuningi, awukuboni futhi njengokuneliseka. Wathini ubaba Mseleku? Wathi cha ngenekiselekile futhi akusile iphutha leni lokuthi ngizothatha uNumber 5. Akusikho ukuthi khona into wrong kodwa nje ngoba ngiyazi ukuthi mina
ngumuntu wesithembu, ngakhetha isithembu. So nje ngizothatha unumber 5 uku-eda. Wathi uMacele u-eda makunjani just for fun. Asiyitholanga-ke leyo mpendulo ngoba manje ubaba Mseleku uba nezathu eziningi. Khona manje wabuye wathi kune-gap. Sibuyele-ke kubaba Mseleku noMangwabe bashintshisana ngamagama-ke manje. Uthi ubaba Mseleku yena angeke ezwe ngoMangwabe because uMangwabe uyi-last wife, unkosikazi wokugcina. Shuthi ngokwababa Mseleku akanawo amandla okwenza iy'nqumo kulo mndeni ngoba ufike ekugcineni. Umbuzo kaMangwabe uthi, uma ngisekugcineni kusho ukuthi mina anginazo yini izinto okufanele ngiyibeke noma eyami imibono? Uthi ubaba Mseleku, out of all people ngeke mina ngikhontrolwe uMangwabe. Hhayi-ke asiyibukanga ngendlela enhle-ke leyo nto leyo or leso statement ukuthi phela manje ngoba behleli la etafuleni eduze kwababa Mseleku uyabahlonipha njengamakhosikazi akhe, futhi la etafuleni bahlaliswe wuye ngoba wuye obashadile baba abakwaMseleku manje yini mase kuza kuMangwabe ebe nento ezothi angizukuzwa ngawe ngoba enjani yena? Siyakwazi-ke futhi lokho ukuthi uMacele onezwi elikhulu ngoba yena usekuqaleni uwu-first wife, esingathi nje uyi-deputy kwifamily, uyena nje i-assistant ephezulu. Kodwa manje-ke bonke banezwi, bahlukile futhi banokubona izinto ngendlela engafani. Kungenzeka uMacele abe kwi-position enkulu kodwa kube khona ingozi ekhona engayiboni ibone osokugcineni. Shuthi lo sekugcineni uzothula ingozi yenzeke ngoba bekufanele ukuthi ivimbe uMacele. Ngibuza lapho nge-comment le yenziwa ubaba Mseleku ethi angikwazi ukuzwa ngomuntu ofike ekugcineni. Uyayibona? Wase kuba uMayeni-ke ubuza ukuthi-ke wayekhonjiwe yini ngesibhamu ubaba Mseleku ukuthi abathathe, njengoba nje esekhuluma ngathi akanayo i-option yokubadedela ngoba uMayeni noMangwabe bame kwinto yokuthi mawunesifiso sokuletha abanye noma omunye sidedele thina. Ileyo-ke i-condition yabo, i-condition kaMacele eyaMayeni noMangwabe ukuthi thina asihambe bengene abanye, hlampe ney'ngane zizokwanda, hlampe nephupho lika-20 lizofezeka. Ngapha ubaba Mseleku uthi ngihlonipha amazwi ethi ebuhleni nasebubini. Kwase kuba nento-ke eshiwo uMacele ukuthi mina kahle kahle kule nkulumo ngihlele backseat ebhasini ngoba nginewashi elithi thaqa masifika ku-20 years. Yithi ngikukhumbuze ngo-2018 emidlalo ubaba Mseleku noMakhumalo noMacele bayiqala lapha indaba kanumber 5, and i-reaction kaMacele ngalesa sikhathi ayikhombisanga ukuthi ubaba Mseleku usahambe bheka. Wathi ukuthela ngendlela yokuthi akayizwa nje indaba yokuthi ukhona unkosikazi ozwayo. Uyayi-understand? Ngo-2018 la u-20 years ungakapheli khona, kule episode ubaba Mseleku abiza khona uMakhumalo noMacele eqala ngabo etest ukuthi bazobanjani. uMacele wacasuka ngendlela yokuthi wathi awukwazi ukuthi ukhulume nathi sibabili ngoba siba u4, futhi njengoba ucela kuphi, ucela kubani ngoba siba u2 njengamanje kuMakhei noMacele. Wathi ubaba Mseleku ongenani-ke ukube ngize kuwe eceleni njengomamkhulu, ngabe uthi wayesechaza lokho. Wathi uMacele lapho angazi. Manje mase sisondela ku-20 years usethi-ke iwashi lami alakathi thaqa.
Asazi ukuthi ubani koneqiniso nobani onephutha phakathi kwababa Mseleku noMacele noma vele i-storyline siyayithola futhi naleyo. Ngibuyele-ke kuMakhumalo. Uthi uMakhumalo yena ungasho ukuthi ufuna unumber 5 ngoba kunenkinga or khona izathu ezithile, ngoba ekuqaleni wavele washada nje nabantu awufuna ukushada nabo. Asikaze size sihlale phansi kube ne-meeting yokuthi-ke kuzoza unumber 4. Kodwa phela uMakhumalo noMangwabe-ke bangena ngesikhathi esisodwa masizwa-ke bechaza indaba yabo. So le yokuthi kwenzeka kanjani thina asiyazi kahle kahle, nokuthi khona kwaba yiqiniso nekuqaleni nakhona kuMacele noMayeni asiyazi. Iphelele kuMacele ethi akakwazi ukuyikhuluma lento ngoba yena unewashi lakhe and leli washi alakavali. Ngapha uMangwabe wami ekutheni iy'ngane bengafanele ukuthi zizwe lento abayikhulumayo ngoba eyabo, ngoba yiy'nkinga zomndeni futhi iy'nkinga ezibhekwe abantu abadala. Ngapha ubaba uMseleku umele ekutheni ufuna ukuvala amazwi kaMangwabe ngoba ethi wena ufike ekugcineni. Athi uMangwabe kusho ukuthi bekufanele ngifike ekuqaleni ukuze ngikwazi ukukhuluma ngoba nami nginezinto engifuna ukuyikhuluma. Waba nokuthi ubaba uMseleku ukube bekuwuMangwabe ofike kuqala ngabe akanaso isithembu. Khona lokho-ke siyakuzwa, kodwa phela angithi thina ama-viewers asuke abe amajaji angekho emthethweni. Sinento yokuthi mayethi uMangwabe bengekasivumi isithembu, ichaza ukuthini? Yinhle noma yimbi? Abengekasivumi isithembu ngoba akafuna ukwakha, noma ubengekasivumi isithembu noma uyayimela into ayishoyo ukuthi mina ngime la, eyami imigomo ihamba kanje. Nakhona lokho mayezohleze bakhumbuza ukuthi nginesithembu ngenxa yaMacele, ngeke ngibone kwelinye isayidi ingeyinhle ngoba angikholelwa ukuthi ukhona umama oba nesifiso sokuthi uzoba kumshado wesithembu kodwa uMacele wamenzela umusa. Manje mase ezophinda kaningi thina suke sesibuka ngathi hayi, kanti uMacele wamvumisa kanjani lesithembu? Uyayibona leyo nto? Kodwa sikho-ke lapho. Kwaba-ke nomdonsiswano phakathi kwababa Mseleku noMangwabe. Abanye-ke ama-viewers bathi uMangwabe akahloniphi indlela aphendula ngayo ubaba Mseleku. Kanti masiyibheka, ubaba Mseleku onyathele uMangwabe khona ngokuthi athi wena ufike ekugcineni, futhi kubona bonke abantu angizukuzwa ngakho. Lokho ngibona nje ngathi uyamehlisa ngoba phela mabehleli la etafuleni kuyinto ekhulunywa le kuvulelekile, kungasikho ukuthi hayi sinibizile noMayeni sifuna ukuthi mase beya-eda. Lolu udaba engibona ukuthi ulufake etafuleni ngoba kufanele ukuthi bonke bebeke ukuthi bathini ukuze ekugcineni bebe nesolution yale ndaba le eyinkiyankiya. Lapha-ke uthi ubaba Mseleku wena ufike ekugcineni futhi ngeke uze ungitshele. Uthi uMangwabe if ukuthi ngafika-ke uthi shuthi ukube-ke akusiyi-choice yami ukuthi ngifike ekugcineni, futhi nokuthi ngifike ekugcineni akusho ukuthi akukho engifuna ukukubeka, bekufanele ngifike ekuqaleni yini. Athi ubaba Mseleku ngabe anginaso isithembu. Mangwabe uthi angizukwazi ukuthula mayikhona into engifuna ukuyisho, futhi okunye mangithule uyabuza ukuthi angikhulumi ngani, mangikhuluma futhi uthi ngikukhulumelani lokho ngoba ngifike ekugcineni. Ama-comments kaMangwabe-ke athi le ya number 5 ayibukeki imayelana nokwakha umuzi, kodwa nje imayelana noMseleku naye yedwa nezinto ayifunayo, ngoba uyayisho nje egameni lokuthi ufuna ukukhulisa umndeni noma ufuna ukuba nomndeni omkhulu, kodwa mase beyibhekisisa kahle ayihambi kulezo zinyathelo lezo zinyathelo.
Ayi baqhubeka-ke uMangwabe nobaba Mseleku belokhu bephikisana-ke kwaze kwangenelela-ke ukuthi oMacele nabo bebuza ukuthi kahle kahle yini owayitshela uMangwabe njengoba yena azi nje ukuthi usekugcineni. Wathi ubaba Mseleku akusile iqiniso ukuthi uMangwabe wamtshela ukuthi uzoba unkosikazi wokugcina, kodwa watshela abazalwane ababekwaMseleku ukuthi laba asebekhona uMangwabe eseshadile already, wathi sengigcinile. Manje ayifani yini lento? Watshela abazalwane ukuthi la makhosikazi senginawo asengaphakathi ekhaya ngigcinile ngawo. Noma vele-ke ubaba Mseleku usehamba kulento yokuthi ungalaleli ukuthi abantu bazothini, ngoba phela ngesikhathi etshela abazalwane wayebatshela ngoba esaba ukuthi abantu bazothini. Abazalwane babezobuka ukuthi hayi bo, naye inamba ikhula kanti uzothatha abangaki. Wase ethi-ke njengamanje sekunenkinga ekhona le yaziwo yena ngoba mayichaza la kumakhosikazi abayizwa kahle. Wathi-ke njengoba manje kunale nkinga ngikhuluma ngoba ingalungiseka, futhi ayikho into engalungiseki, ayikho futhi into enga-challenge-wa ngaphansi kwelanga. Mabebuza-ke ukuthi inkinga yini, akaphumeli kobala-ke lapho. Cha, uphumela obala akaphumeli ngoba sengiyilandele kaningi ukuthi inkinga yini, kodwa ngezwe ukuthi unephupho lokuba nengane eziwu-20. uMangwabe wama ngokuthi-ke njengoba savumelana thina, ngachazela futhi nokuthi uma-ke lo mthetho ole migomo nemibandela yethu sobabili isishintsha, ngivumele ukuthi nami ngishintshe. Wajika-ke ubaba uMseleku lapho manje nangu-ke sesikhiphela umgosi, sesikhiphela iy'ndaba, wathi bayakhohlwa. Ubani? uMayeni noMangwabe ukuthi wabathola kubantu, wabantshontsha kubantu. Hayi bese sisezwa-ke kahle-ke manje usethini, nangesegudla nje kumgosi othile ngoba phela leyo asiyibuzanga. Leyo thina siyibuzanga ukuthi i-history yabo ithini, babuyaphi, kwakukuhle yini, bantshontsheka ngegama elithini. Cha, akusiyo indaba zethu lezo. Esikwaziyo ukuthi njengamanje sebengamakhosikazi, nakhona kuma kukhona hlampe umlando othile onama-dots bese ngasho nje ukuthi hawu baba uMseleku, ngoba phela laba abakwakho awuyivale nje leyo fayili leyo, asiyidingi kakhulu. Kodwa kubaba Mseleku ngoba ubaba Mseleku ubuye ekhohlwa ubaba Mseleku, kufike esho izinto ezinhle ephinde ezosho izinto ezimbi. Wathi phela lapha bakhohlwa futhi uMangwabe ngesikhathi sengimshada wathi ungithanda nabafazi bami. Cha, ngahleka abazalwane. Angazi ukuthi kwasekwenzakalani. Wathi uMangwabe ngesikhathi sengishada wathi ungithanda nabafazi bami ngoba wayefuna ukungena, wayebona ibhodo eliconsayo. Kusho ubaba uMseleku, ningabe sengijaja mina. Hhayi-ke wathi uMangwabe mina engikushoyo angidlali. Unumber 5 mayeza uzoba unumber 4 ngoba ngizobe sengiphumile. uMayeni wathi nami ungacabanga ukuthi uzongitshela ukuthi sisuka kude ngoba nekude liyaphela. Ayi ave ngimthanda uMayeni. Yazi lento leyo ukuthi nisuka kude, ubukuthathe nje ubhekisise leli kude leli ukuthi lihamba nani, ngoba ungathi ukuthi nisuka kude kanti wena uyivila. Ngizokuchazela ukuthi ivila umuntu onjani. Ivila umuntu usuke ehlale nje endaweni eyibona ukuthi ifuhluzekile, uyayibona ukuthi ifuhluzekile kodwa ahlale. Ngoba phela abanye ukubone ngempela ukuthi bayabala ukuthi nje sisuka kude, usuyabheka ukuthi kude kunani, ngoba phela manisuka kude akusho ukuthi balani izinto ezimbi, balani izinto ezinhle, ukuthi sisuke kude senze ukuthi sathuthuka sesila. Kodwa manje isikhathi esiningi nje kakhulukazi kodadewethu, cha sengikhuluma iy'ndaba zenu-ke manje, kodadewethu uma bebali kude, hhayi basuke bebala iy'nyembezi shem, basuke bebala umgowo. Umuntu ubone ukuthi hayi bo uyazi ucishe waphambana ngekhanda uma ubala izinto ezingaka. Kodwa singijaji kakhulu ngoba impilo vele-ke impilo-ke inezinto zakhona ekuvele zikugakaze nje.
nawe ungayicelanga zifike nje zikushaye ehe. Wathi uMayeni-ke yena indaba yokuthi abantu baphuzana inyongo azokutshela ukuthi usuka kude uzobona-ke ngoba nawe uyothatha imithwalo yakhe ahambe. Ake ngiyigoqeke la ngoba ngizolanda izinto eziningi hlampe ezinye-ke ayisezwakali kahle. Wathi uMseleku-ke ucela ukukhuluma iqiniso, yena akazange asho ukuthi mayeshada uMangwabe ngeke sathatha omunye. Kuyiphutha lokho. Wakusho esontweni ekhuluma nabantu besonto futhi ngaleso sikhathi uMangwabe wayesevele eseshadile. Kodwa njengamanje usebona ukuthi kunenkinga. Ngaleso sikhathi kuMangwabe besehambile bese bemhleba. kuMangwabe wahamba wayophuza amaphilisi basale behleba-ke noMakhumalo naye sethi kanti wathini kuMbali. Ngathi hawu uMakhe, hayi Makhe, uMbali ade ehlezi eduze kwakho awangabuzisisa. Mase uMbali esehambile usethi kanti wathini kuMbali. Ngiyababuka phela mina. Lapho uMayeni wayesebheke phezulu. Kunento eyenziwa uMayeni njalo Makhumalo. Nani niyoyibuyela-ke nje, angazi ukuthi uyobubuka yiphi episode. Ubokubuka ema-comment uMakhumalo ukuthi uMayeni wenze njani. Uvele nje angazi noma uvele eduke noma uvele ethathe iholide ngaleso sikhathi ubone ukuthi nje ngathi uzayi lo usezokhuluma into engekho. Kube futhi makukhuluma Macele kube ngendlela ambuka ngayo. Cha uMayeni ke, uMayeni yistar. Nina ningasho ukuthi uMayeni unenhliziyo embi. Nobuka uMayeni uye yedwa okhohlayo ukuthi kunekhamera kuyashuthwa laphaya. Ngoba bethi beqala into nje babheke-ke ngendlela ababheka ngayo masetshekisa ikhanda. Mase-ke wayivala kuMayeni wathi cha, phela iqiniso alihlale obala. Hayi lobo kunabukeliswa iqiniso. Akaveze ubaba Mseleku ukuthi unenkinga yani ukuzizwakale ngoba naye yey'ngane mazikhona ziyofika iy'ngane bona behambe. Naye ahambe njengoba noMangwabe naye ewumunye othi uyohamba. Wathi ubaba Mseleku yena akazange anegotiate noMangwabe ukuthi usewukugcina. Thina sisazi-ke pho uMangwabe wayekuthathela ukuthi usekugcineni. Kona le eyayimsabisa ukuthi etshela abantu besonto wayephushwe yini. Lena-ke idlozi lifunani? Lifuna iy'ngane eziwu-20 noma lifuna unumber 5? Nakho-ke ukuthi umndeni mkhulu akakuboni yini ngoba phela naba noSine bakhona abazukulu, noMpumelelo bakhona abazukulu, noMpumelelo naye usefuna isithembu. Angithi ngiyivale le video ngoba sengikhulume into eningi nami angisazi ukuthi ngithini, kodwa uthe ubaba Mseleku akazukuzwa ngoMangwabe. Nokukhuluma futhi uMangwabe engasekho esehambile kukhombisa khona ukuthi uMangwabe akahloniphi. uMangwabe akahloniphi, ikhanda lakhe liyashisa. Kodwa thina esikubonile ngaphambi kokuthi sithi uMangwabe akahloniphi, ubaba Mseleku uyamsukela uMangwabe. Ufika akhulume uMangwabe azibeke izinto ezicacile kube ukuthi akazithathi, angazilaleli. Kodwa mase kukhulunywa ngapha sekuMacele athi wena mama ngiyohamba ngiyokhuluma nawe eceleni. Uyabo? Useyabaxabanisa. Wathi ubaba Mseleku asikho ezweni lama-feminist. Ngiyaxolisa-ke guys. Yabo la bese ngiqeda ukuthi akusikho ezweni lama-feminist la. Isithembu lesi. Isithembu sakhe. Okusho ukuthi kufanele esimele makushisa uye owaletha ukushisa. Angithi wayiqala ngoba uzoyimela. Ayibe njalo indaba. Uthena-ke manje isizathu ulwela umuzi kaMakhumalo. Wajika kuMacele wathi uMacele cha leyo-ke awuyiyeke ngoba uzosixabanisa ngokuthi uhlezi uthi ulwela uMakhumalo. Lena eminye imizi or izindlu uzilwela nini ngoba ukusebenzisa ukuthi ulwela uMakhumalo ufaka umoya othile. Ngiyavumelana-ke noMacele lapho ngoba ukuzoma ngokuthi kaMakhumalo kufanele kube nje uyahlukanisa phela. Njengoba ehlezi nje enza ukuthi makukhulunywa abuye nokuthi hayi Macele sizoyiqedela eceleni. Lawa abanye
Okusho ukuthi basale nje bona belindile ukuthi ingase iputshuke leyo ndaba eyoqedelwa eceleni, asazi-ke. Nawu-ke umbuzo wami-ke, number 1 omamkhulu number 4 owumagcina banamazwi angafani, kodwa inhlonipho ngibona ukuthi kufanele ifane nokulalela, ngoba kungenzeka unumber 4 esheshe abone ingozi kanti ophezulu akayiboni ingozi, ngoba ukubona akufani, nemibono ayifani. Nemithetho-ke nemibandela, ngoba phela siyabona ukuthi number 5 cha khona akaze kube umuntu okwakuvumelekile nje kahle ukuthi abe khona masibhekisisa kubona bonke, ngoba noMakhumalo wake wathi okungenani ekuqaleni, wake wathi okungenani-ke ngingazamukela iy'ngane kodwa hhayi nje unumber 5 uyobe nje engamukelekile ekhaya. Wasethuka uMakhumalo ngokuhamba kwesikhathi, ngoba bese belokhu bebelesela indaba y'ngane, wathi uMakhumalo uma yekhulunywa kufakwa iy'ngane anginalo izwi. Sizoyenza-ke ividiyo-ke yalokho ukuthi makufakwa iy'ngane anginalo izwi, okwakushiwo uMakhumalo. Siyivale-ke le video, i-episode le yokugcina. Kulaba abanye abangayibukanga, kwabanye abayibuka, ziningi izinto ezavela, ezinye sayibona ukuthi banokukhohlwa ukuthi batheni ekuqaleni sebethini manje, ngoba izinto eziningi ezinye abay'shoyo babuye bey'phikise bona, kanti thina ishow siyayilandela, yingakho sigxeka ezinye izinto ngoba vele sisuke siyibukile ishow. Okunye-ke ngiyabonga kakhulu for your love and support. Please subscribe if izinto ezinje uyazithanda. Kancane kancane kuzoba khona ushintsho, ayikho into othi uyenza uvele nje kusheshe kube perfect. Ngiyabona nalabo abakubekayo mhlawumbe kwamaphutha engikwenzayo noma ukuphindaphinda Asivale-ke la le video. Ngiyabonga kakhulu. Bye.